Ningizimu Afrika sanibonani nibingelela uThabiso kaCela uqumba amaqumba laqumba lesele lentaba nibingelela umbhinyiliki intaba the beyivimba ngapha uphuma ngapha bathi beyivimba ngapha uphuma ngapha yanibingelela ujumping castle yanibingelela iqumbisti yanibingelela bafowethu ayi amagama amaningi nani nisazongiqamba nginibikela bukhoma ngaphansi kwe-channel enkulukazi uhlanga media ngaphansi ke kohlelo lumnandi ngendlela esimangaliso noluthandwa zinkulungwane zabantu olithanda phesheya kwezilwandle emazweni ase-Afrika naseningizimu Afrika uqobo abalithanda kuwo wonke ama-province angaze ngizwe nje kungaphawula umuntu wase-Cape Town uthi yezwa kuphawula umuntu wase-Eastern Cape uthi yezwa kuphawula umuntu wase-Northern Cape uthi yezwa kuphawula umuntu othi ke Madegwana uzwe ukuthi hayi cha silalelwa yibona bonke abantu noma sibukelwa yibona bonke abantu siyakujabulela futhi siyakuthokozela lokho qinisekisa ukuthi uyawucindezela ke ulike ngaso sonke isikhathi uphinde futhi uma ukuthi akwazi ukuncafaza usubscribe uqinisekise ukuthi usubscribe uyawuncafaza uphinde ukuthi uma uthola ithuba uvakashe ngale ku18 and above media it's 18 and above lo 18 and above uhlangene into eyodwa uhlangene thaqa 18 and above media igama elilodwa 18 and above igama elilodwa media useceleni enye yama channel azingane ke zohlanga media lapha ya ku 18 and above media kudlalwa nengane lapha ma uhleli nengane nje ungalingi uyivule ngoba impela ingane zakho ziyokuzonda ungalingi uyenze lonto silana ke kuhlanga media njengamanje sibheke olunye udaba le insizwa lapha ezimbili ma uke uzwe kuthiwa khona inkukhu nempaka into esimayibe njalo kodwa bazala uma oyedwa nobaba oyedwa kubhlungu ake se-studio siyobona ukuthi ke silungisa kanjani ngiphinde nginibingelele lapha emakhaya ababukeli namhlanje ke sihanjelwe umfowethu njoba nimbona nje eduze kwami esifisa ukumazi kabanzi ngoba ukhona umuntu lapha osibhalele basichazela ngayo bafo wayesethi ke ngaphambi kokuthi senzeni but kubalekile ukuthi sihlale naye phansi simbuze imibuzo sazi kabanzi ngaye njengalokho naye sitshelile sibheke umehluko phakathi kwaloko esikutshelwa uyena naloko esokutshelwa ubafo siyakubingelela sokwamukela ohlelweni bafo ngiyakubingelela bhuti ninjani siyaphila mfethu ngoba abantu basibukele lapha yana igama lakho ubani nesibongo hayi igama lami mfethu mina nguVusumuzi wakwaduma abaningi endaweni zokujabula bangibiza ngoMan V. uMan V. Ivura. No mhlawumbe bese ake ngiqale ngibonga nje mfethu ukusihlonipha ikakhulukazi ungazi ukuthi sikudingelani kodwa ukwazi ukusondela masicela udele konke mhlawumbe bengabe uyakwenza kodwa ukwazi ukuthi usondele kuthina siyabonga kakhulu ngalokho mne wethu lana ke okubaluleke kakhulu uma ukuthi esikoleni wayo khona into ekade yenziwa kuthiwa myself ingane yoma lapha phambili ithi my name is Banban my surname is Banban ichaza ngayo yenzela umuntu ohleli lapha phansi ukuthi eyazi ukuthi uyubani eyakwabani futhi isukaphi izalwa wobani uyabona so lo myself ke imini ozowuleader ngibuza wena njengawe uyabona engifisa ukwazi ukuthi ekhaya nibangake ekhaya imini umdala ekhaya okay bese ke kuba khona odadewethu ababili abangilamayo bese kuba nomfowethu omncane okay okusho ukuthi kahle kahle niba u4 ninonke ngimano baba yasibane bonke labantu basaphila basaphila abazali bona basaphila bobabili noma hayi umuntu okhona uma ubaba kasekho okay bekunjani ukukhula ngoba ngicabanga ukuthi uke wakuza ukukhula kusenoma nobaba babili bekhona bekunjani ukukhula nje ekhaya kukhona abazali bobabili ngingasho nje ukuthi ekukhuleni sikhulile nje kahle ekhaya somndeni no dadewethu nje ezina uyazi ke ingane njengoba sikhula sisingane sikhula kube khona ukubambisana ngesinye isikhathi bekhona la ukungazwana kahle ngoba nawo ukulamana phela kuyabangwa kodwa kubangwa ngendlela nje engaqondile kahle ukuthi kubangwa kona ukulamana kube nezintwana nje lokho ezibangwe engatheni ubaba benjani ubaba unjani ubaba ongizalayo ubaba usikhulise nje ngenhlonipho sikhulise ngenhlonipho nje ukuthi ubaba soft ubaba onolaka ubaba onjani ubaba onjani ubaba nje
kumina njengomdala uyabazi ke nawo baba ukuthi bakuphushe ngoba wena umdala ezama ukuqinisa bakuphushe kodwa ke ngakhula nami ngiqinile nje njengendoda kwase ke kuba odadewethu ke ukufika kwabo ke kwase ke ukuthi ke umama ke esebheka bona kakhulu kuthe singasase nje sesitshela ukuthi hayi sesiphelele kwase kuzalwa lo wokugcina. Ubaba wathatha isikhathi ngakanani ukushona sekuzalwe lo wokugcina? Ubaba ngicabanga ukuthi lo mfana lona wayenza la yini lento yama grade 11 wayenza grade 11 kushona ubaba at least ubile naso isikhathi nobaba hayi ubile nesikhathi nobaba kodwa yize yena kuwumuntu nje wayincike kakhulu kumama ngoba phela mfana eyomagcino futhi njalo nje mana ke webafo ngifuna ukuthola la ekuthenini wena umdala kakhulu kunomfowenu mangibuka i-age gap ngoba phakathi nendawo khona osesibena ababili uzwano nobumbano mhlambe phakathi kwakho nomfowenu omncane lunjani mhlambe inhlonipho akakunikeza yona njengomuntu omdala uyakwazisa yini ukuthi umdala? Hayi yena uyangihlonipha lapha nalapha yabona uyangihlonipha yena ngingeke ngisho ukuthi okuningi kodwa nje intwana nje yabo ikhuliswe yimina lentwana yabo ukhulele kuwena intwana ikhulisa yabona ngifundisa nebhola yabo ziningi izinto ezifundise zona nje manje awukahle ma ubuka ngeside lomzali umzali uma wakho khona lento othola ukuthi umzali uyahluleka ukubalansisa ekuthandeni izingane ngoba khona lo muntu engazothi uchumile namhlanje kakhudlwana ekuthandweni ubuye futhi ube nalento yokuthi kodwa ngoba ngimdala vele bakithi ngabe ngisafuna uthando lani but leyo nto asiyibi nayo fana ngabe siba nayo ukuthi vele ingane le akathande yona man it's okay mina sengikhulile sekumele ngabe ngiyiqoshalazela but nawe phela umzali wakhe at the end of the day kuyaye kuthini kuwena mawubuka engazuthi umfowenu unikeza uthando kakhudlwana since emncane wena umdala ngoba ngiyacabanga ukuthi iyenzeka into enjalo? Hayi mina ngasho nje ukuthi angikhonzanga kakhulu lento yokudodoswa angikhonzanga kwaba into nje engakhulanga nginami ngidodoswa ngoba yabo into zabo yena into zabo lezo ngoba phela uzothini ngoba phela ngithi umagcino ngeke usho lutho into zabo vele manje nje likhona into kho mhlambe olibambile wena la osebenza khona ngiqhushalaze nje uqhushalaza njengendoda kodwa akukho la ubambe khona njengamanje? Hayi akukho la akukho. Uhlala kuhlala ekhaya noma ngasho ukuthi ngihlala khona ekhaya njengoba ufika la usuka khona ekhaya? ngiyafika nje yabo. Usuka khona kodwa manje ekhaya njengoba la? Ngisuka khona. Okay, kunombuzo ke la sike sibuze othi ekuthembekeni kwakho nje onakho ungazipha bani ukusuka ku1 kuya ku10? Ekuthembekeni kwami ngazipha u9 no half. Windoda ethembekile amanga wakhuluma uhlezi uthembekile ngasonke isikhathi? Hayi ngisho njalo nje. Ebantwini ophila nabo inzondo kawunayo, umuntu nje obazisayo abanye abantu nobahloniphayo futhi ngokunjalo. Njengoba ngisho nje ukuthi inhlonipho sakhuliswa ngayo. So nje hayi lana ke bafo kukhona ivideo engifuna ukubukisa yona kunomfowenu la noma kunomuntu la olokhuzile obhalile la engifisa ukuthi umbuke. Cela ibambe kanje ngizongincafazela uplay la bese uyayibukela. Sanibonani, igama nginguSibongiseni
okaduma. Ngibhalela uhlanga media ngoba ngikhathazekile ngomfowethu. Sinomfowethu asiboni ngasolinye. Manje ngifisa ukuthi sibuyisane ekugcineni. Angazi noma uyamazi nibafolo umuntu. Iyona le Lukhuzana. Lentwana le yasekhaya le incane. Ukuthi mangithi ngiyayilalela la kwivideo iveza ukuthi khona ungaboni ngasolinye enako nomne wabo ubhuti wakho omdala. So ubhuti wakho omdala vele obvious wena njengoba wasushilo nawe. Yini inkinga yini kahle kahle ngokwazi kwakho? Hayi. Usibongiseni njengoba ngisho ukuthi umagcino uyabona. Kodwa uba naleyo nto lo mfana lona yabo. Unaleyo nto nje yokuthi yena ufundile wahamba waya komaVarsity bese ufuna ukungiphatha kanti mfana imini ngangemfundisa yonke into yabo mase bahlangane ngami lapha Ngibukini. Uhlangana noba? Bahlangana ukuza nodadewethu uma yena kakhulu umoshile lo mfana yabo. Okay manje ke siye sibe khona ukungazwani okukhona yabo. Ukuthi umfana usanda ngitshela ukuthi njengoba nje ngibuza ukuthi mina kusuka kwani kuya ku10 ungazinikeza abantu ongazinikeza u9 ngokuthembeka kodwa uthembekanga kumina ngoba umfowenu kade ngitshela ukuthi awuhlale ekhaya awusahlali kini. Yezwa. Waphinda futhi wangitshela ukuthi kunomsebenzi abake wawenza wazama ukukuthola kodwa akangakuthola. Ngoba manje ufuna ungilawula ngithi. Okay, ngicela ukubiza yena but mhlawumbe ukhona around la. Ukhona la? Yeah, ukhona. Awu. Ngicela ukusala sengibiza yena mhlawumbe just ukuthi umlalelo ukuthi ufuna ukuthini. Hayi ukuthi bengafuni nje ukuthi ngimbone mhlambe isikhathi mhlambe singangonyaka ngingamboni nje yabo. But ekugcineni kosuku ngicabanga ukuthi umqondo ngekho right ngoba umfowenu egcineni kosuku mhlambe ngingenzeka akuhamba isikhathi mhlambe nibuye nidingane. Ungangakuboni lokho manje kodwa makufika izimo ezithize njengomuntu oyigazi khona into eyohlala ihambe ifisa ukuthi ngathi ungambona futhi nilekelelane la ningakwazi ukuthi nilekelelane khona. Mina ngicela ukuthi ukwamukele ukuthi ngimbize ehlale phansi nibonisana ukuthi mhlambe niyakwazi ukulungisa lokho mhlambe ngabe kuyinkinga makuthi ngiyenzeka kulunge. Hayi sengizohlonipha wena nje mfisi kodwa bengafisi ukuthi okay hayi ngiyabonga mfowethu ukuthi ngihlale kuyena. Yebo Nkosi yami. Yebo Mbizi. Okay. Mfowethu kunjani? Siyaphila kunjani bhuti? Hayi no, uhamba kahle kakhulu mfowethu. Mhlawumbe igama ubani? Ngusibongiseni okaduma. Oh, Mr Duma. Angazi mfowethu noma ngibizile umuntu okahle yini? Hayi ubize impela bhuti omdala. Ngicela ukubuza mfowethu ukuthi njengoba sila namhlanje indaba sila kungani namhlanje ukhethile ukuthi uthi asibize ubhuti wakho omdala? Kona bengifisa ukuba nethutshana nobhuti omdala. Sike sibuyisane mawukuthi sicabene ngoba phela nasekhaya umuntu nje usengasafiki even nasemsebenzini esiyenzayo nasekhaya cha umuntu nje ongekho available so bengifisa nje ukuthola lokho ukuthi kahle kahle unyathelekephi silungisa. Kahle akukho mhlambe othi khona okwenzeka mhlambe ufisa ukuzokuxolisela ufisa ukwazi ukuthi uma ngabe khona inkinga yini? Ya kona akukho kwenzeka kodwa nje mhlambe yena kukhona mhlambe okwenzeka kanganaka kushuthi sesizoxolisela lapho phezulu kwento eyenzekayo. Okay. Mfowethu ucabanga ukuthi umfowenu uyamuzwa mayeveza uveza ukuthi
akukho okuthize mhlambe yena akakwaziyo noma mhlawumbe angakukhomba ukuthi kwenzeka but uyabona ukuthi sokuqhelile emndenini endakazi ukuthi yini uzela ngoba ukhathazekile ngendlela sekuphileka ngayo manje wena ungamnikeza umhlahlandlela wokuthi inkinga kahle kahle nje ubona nje bafo ukuthi yini inkinga kahle kahle inkinga uyena kanjani bafo uyena oyinkinga lo mfana lo mfana lo lapha ekhaya selokhu lo mfana lo afunda yonke into ingayi kanjani yonke into ingayi lo ingayi kanjani mhlambe uma ungenzela isibonelo okay yabo imakufike yena ekhaya vele mina nje ngingabe sabonakala angisaziwa noma ngiyini imina omdala yabo imina osecisha afane nenhloko lapha ekhaya kodwa manje soloke lo mfana lo abuya enyuvesi wathola umsebenzi la wenzayo konjini nibiza lo msebenzi wenu lo wenza umsebenzi ngunjiniya body engineer yezwakhe engineer awakahle bahle ukuhlukene lokuza nomjiniya wenza bo i-civil body i-civil okay manje mase ke enza ke leyo civil yakhe ke mase efuna ungiphatha mfana manje bafo usho ukuthi nje ukufunda kwami kahle kahle kuyinkinga mina soze ngiphathwe wena mina angikaze ngithi ngikuphethe body soze mina ngiphathwe wena ukwenza ezinye izinto nje manje kube ngathi umuntu engizwana naye kube ngathi wena usuyasondla thina yabo lento yenzayo ngifuni mina kahleke bhuti ngiyaxolisa ukungena emlomeni kodwa yini eyakususa ekhaya ngoba ngithi ekhaya sihleli kahle usuyayibuzisa manje uyayibuzisa manje ngibuza ngoba ngingazi bhuti ngibuza ngoba wena ngezwe ngesikhathi ngangingekho ngasho ngathi mina ngiphilile ngeke ngikwazi ukuze ekhaya angiphilile wena ngezwe ukuthiwa wena usuhamba waguqa lapha emsamo waguqa wena imake wemfowaduma ngicela ukuzibuzela nje yaxolisa abafowethu ukungena nje emadevini umdala wamenywa wabizwa like kahle la uhlala khona uhlala kuphi bafu ake ngithi nje kahle kufanele ngabe uhlala kuphi unawo umuzi mfowethu okowakho ukuthi angikuzwisisi kahle ubhuti omdala lo wakhetha ukushiya lapha ekhaya wayohlala kama wengane yakhe angithi nina asikubizanga bhuti angifikanga kuwena ngafike ngayithoba phambi kokuma wengane yakho ngakucela kwabe ngathi uma wengane yakho uyangizwa angithi uyakubona lo ukubona la ukuthi uqeda kanjani kushuthi ufido wena lento kushuthi ufido wena bhuti omdala ngoba thina lapha ekhaya sikaze sakhuluma igama elibi elokuthi phumule sesiyaphikisana mina nawe manje mana siyaphikisana ilento lo wayenza isikhathi kunomsebenzi lapha ekhaya wemfowethu ngathi ngimkhuza lo mfana lo doma kancane nje mfowethu kancane mne wethu ngiyafuna ukuthi uqhubeke nenkulumo yakho ungacabanga ukuthi mhlawumbe khona iside engakulona angikho ngakubafa ngikho ngakwena phathi ngizolalela so wena ngisafuna ukubuza ukuthi wena unawo yini umuzo owakho ngicela ungiphendule lapho ukuthi unawo noma unawo kwakho ngifuna ungiphendule bafu ukuthi unawo noma unawo awunawo yabonga mne wethu okay umenywa ukuphi njoba uzumenya ubizwa ukuphi usekhweni lakho la uthandwa khona la unentombi khona hayi umfazi akufanele kanjalo ufana ngabe wena usekhaya ufana ngabe zonke lezi zinto mazikhulunywa kulungiselwe imisebenzi ula ekhaya asikho nesidingo sokuthi ungaze umenyo ngoba vele indawo yakhe eqondile kini yabo maso uzumenywa ubizwa komunye umuzi ohlala kuona engafanele ngabe uhlala kuona angithi ngikhishwa yibona ngithi ngakhishwa yibona ngithi hayi kancane but ngoba nje ngithi sihlelisane kahle lapha ekhaya njalo mangifikile ngiyakubamba ngeziphuzo lezo yiphuzayo ngiyakubamba
ngeingubo ikuphi yeah baba ungibamba ngephuzo kufanele ngibambe ngephuzo mina no but ngiyakhombisa ukuthi ngiya-appreciate empilweni yakho ukhombisa kona ukuthi fanele ngibanjwe mina ngephuzo yeba kahle into ekuxabanisa lo mfowenu mina soloko uqalile ukukhuluma ngingayizwa indelelo yini engiyenzile indelelo angithi lembuzo ngifuna ukubuza ukuthi yini engiyenzile ekhombekayo othi wenzile ukuthi yini mhlawumbe ngoba ngalesikhathi lo wamsebenzi hayi lo ngiqeda kwenza lo wamsebenzi ngakunika ithuba njengobhuti omdala ngathi hambe lapha emsamo ngathenga zonke izinto ngakunika ithuba lokuthi ngibikele lapha emsamo phela angithi iyona leyo nto leyo ukuthi ngoba uthenga zonke izinto wena muthenga zonke izinto kusho ukuthi mina ke fanele ngilalele wena ke yazi bhuti wami ayikho into esingamenzeli yona ubhuti omdala ekhaya even noSibongile uSinisi siyahlanganisa nangithi sihlangane nabo uSibongile noSini hlangane ngami ebafuna ngicela ukubuza ngoba nithi mina ngisebenzi kufanele mina nginabukelisa mase senze kanjani yini oyifunayo ke wena ukuze ubuye ekhaya ngoba phela ngiyakudinga lapha ekhaya wena bhuti omdala wena okwazi ungibonisa indlela eright yini ngoba phela le ndlela oyithathile isobala ukuthi ayikho right ukuthi usuke ekhaya uhambe uyohlala entombini lapha angithi lapha ngihleli kahle angithi uhleli kahle webafo yazi mfethu mina ngiyazama ukulalela into yenu kodwa futhi khona la ngihambe ngishayiseke khona yabona umbuzo lo belobuza ubafu ukuthi yini ayonile mina ngifuna ngiphendule lapho ukuthi yini ayonile uthi uyadelela udelela ngoba wenzeni and umbuzo emunye ngifisa ukuba nawo ukuphatha kanjani ukuthi ufweni uyasebenza usebenza umesebenza ukusebenza kwakhe usebenzela mina yini ngicela ukubuza akukho la khona ngokusebenza kwakhe akakuxhase khona noma kulekelele khona njengomfowabo ukungixhasa kukhona noma akukho akusho lutho ukungixhasa kwakhe kukhona noma akukho bafu ukuthi la akakuxhase khona mhlawumbe noma akafake khona isandla la usikudinga khona ukutakulwa ngempela akukho la khona akafakele khona isandla ngawo lo msebenzi awusebenzayo yini ekucasula wena ucasula ukuthi uyasebenza noma ucasula ukuthi abantu bakini hayi yena bayampraise njengomuntu osebenzayo bakwenza lokho hayi ukuthi ngoba kusuka kumina bafo lento oyibuka la lento uyazi ukuthi umuntu wesifazane uyakwazi ukuqoma indoda engayithandi iqomela ukuthi inemali uyazi ukuthi umuntu wesifazane umuntu onemali umkhonzi kangakanani uyazi umuntu wesifazane imali uyithanda kangakanani uyazi ukuthi umuntu wesifazane angenza noma yini ukuze athola imali hayi bakweminye imizi kuphela nabakini uqobo bayefana nabanye abantu bangaphandle ngoba lo muntu lo uyaba provider so umuntu wesifazane lento ukuprovide uyithathelwa phezulu hayi ngoba kuumfowenu othumela bona ukuthi babakuthathe kancane but bona automatically bona bakuphatha nomfowenu but bona baboni yabo bona banqumela umfowenu bajabulela umfowenu benza izibonelo ngomfowenu ngoba naku bafuna abone umfowenu ukuthi ama appreciate but ababona ukuthi balimaza wena umfowenu yena akahlangene nalo into yenzi wayibona anome understand leyo part ukuthi umfowenu ayikho into ayenzile mawuthi uyalalelisisa kahle ayikho into ayenzile zinkulumo zama wakho zinkulumo zabo dade wenu umfowenu akangeni kuyona yonke lento le ngoba ngisaphinde futhi ngibuze yini ayenzile ukuthatha kancane ngoba nakuyena nemali ngoba nakuukuthi umuntu mengabe mfethu yakwazi usima bebuyila kuthengela impahla zokuthi ugqoke nje ufihla ihlazo lakho njengomfowenu aphinde futhi uyakwazi ukuthi noma ungacwilile kodwa uyaphuza uyakwazi ukukuthengela utshwala kunikeze njengomfowabo lokho uyakunaka kona uyakubona lokho ukuhle phela lokho akwenzayo uyakubona kodwa lokho nina niqhathile abantu laba na abantu abaniqhathayo mfethu likhona libi lo mfana wakwenza lona ngaphandle kwalempi nakhona eyekade ikhando wena khona lempo kwakhuluma ngawo ukuthi wake walokhuza nake naxabana naye wazama ukubeka isandla nawe wabuyisela angithi ilo wamcimbi omdala sengimlonto nje leke ngithenga zonke izinto angithi kona lokho imabhuti omdala ngichaza ngathenga zonke izinto ngase ngathi bhuti ngeke awuthathe awuthathe ingxenye yakho ke from there uhambe empemphweni ke ayike ubhuti ke nangempela ke waye empemphweni ke kushuthi ke kwaba ukucwila nje kancane utshwaleni
ngeyikhansi ntambama ke wavuka ke hayi ke kwabe singaphansi singaphezulu wena uyangijwayela ngixaxeke ukuthi hawu ngikujwayela kanjani yini engiyenzile utshwala mina ngingashongo mina phela ngoba phela imini kufanele ngikhiphe utshwala wena wakhipha utshwala wena angithi ukuthatha ukuthi uthenga wena imaki ibhuti omdala imaki ngeke phela abantu balinde wena uyabancisha ukudla ukukhipha late notshwala futhi ufuna ukukhipha late ngibe ngikhona ngumfana hayi ngeke bhuti omdala wena kufanele futhi bulfone izithebe zaseyiphumile izithebe wayefuna ukuyikhipha ngabo 3 so wake bazama ukubonisana naye mhlambe ngaphambi kokuthi niyikhiphe yonke into ngiqala kubhuti omdala bhuti ngenze kanjani ngoba phela ngingaphansi kwakho since sasho baba ubhuti omdala nje angisazi nami ukuthi kufanele ukuthi ngenze kanjani manje cha mina Lwandle ngibone ngazuthi kwayilapho noma ngingazi but ngibone ngazuthi nakhona wawufuna ukutesta amandla akho ukuthi ahamba afikephi yabona uma ngabe inyama seyivuthiwe sekuphekiwe kwaphulwa sekusuka sekufanele ukuthi phela ngeke isakhulunyele empepeni seyikhulunyeliwe empepeni sekusela ukuthi kukhishwe izithebe ngokuhlukana kwazo kunikezwe abantu izithebe emva kwezithebe bese kubuye ke manje kunikezwe abantu utshwala so uma ngabe ukuthi wena udonsisa isikhathi shuthi wena ufuna utesta amandla akho ukuthi uba uzozikhipha ngoba mina ngithi uyabo uzwa amandla akho wena kanti la kusuke kumsebenzi lo into ebalekile yabo manje mase ufuna ukutesta amandla akho ukuthi amandla akho ahamba afikephi mina ngokwami ukubuka ngicela ukuzibuzela nje yini yaseyikhoza ukuthi uthi wena bukhona utshwala ikhona inyama bese uthi wena izithebe mayiphume ngo3 why angithi bese kuhlatshiwe kwenziwa konke zaphuma izoso laba abahlabili bona ababalekile phela abantu laba kade besebenza laba ke into yasekuseni le asiyeke baba asiyeke leyo nto leyo kumele balinde bezwe ngawe bhuti mele balinde abantu yabona iyona leyo nto lena inyama iphole emsamo iyona lento lena eyadala ukuthi kuze kufike lapho emva kalokho mengikhuza wena ufuna ukuphindisela wena hayi bhuti omdala mina sesengiphelelwa amandla manje mana we mfokaduma ngifuna ukubuza kuwena mfowethu omncane ukuthi ngale nkathi yena engafuni ukuthi kukhishwe izithebe nenyama wengaphuzi yini yena mhlawumbe kwakhe nje kwayekade biqalile uyiqale nje ekseni evuka kahle nje uqala izolo uqala ngayizolo kulesihlanu besho ngokufanele ngikalelwe mina awukalelwa bhuti kodwa bheka ukuthi njengoba uphuza labantu abasekhaya ngoba phela basekhaya babadlile yini banele yini manje uphuza akufanele ukuthi uphuza abantu bengadlile ukudaka wena kuqala kuyiqiniso ngiyadakwa eish kuyenzeka phela bafo kodwa kahle umuntu mayephuzile kuthi udlile omdala kodwa ke khona igama esisebenzisa esikhathini esiningi ukuthi umuntu uyaphuza bese dakwe utshwala buyadakana ukudakwa ukhanjelwa ingqondo mawusuku uphuzile ingqondo phela iyava ikithi ukuthi inyamalala emodakiwe ayipheleli kahle hle ikona ke lokho kuzizizela kwengqondo lokho esikubiza ngokudakwa so la engiyakhona ke mfokaduma ngiyekuthenini ngicabanga ukuthi mfowethu inkinga eninayo kakhulu nomfowenu konke ingetheni it's a matter of ukwehlelana ngaso sonke isikhathi nokuhloniphana ngaso sonke isikhathi ungathesti amandla akho okuba mdala nokwazi ukuthi if ukuthi wena uyi lapha kulowa msebenzi vele ngeke bazebenze lutho bayakudinga bese wena ukokomaliswe yiloko yabona wena njengamanje into eyayikwe mina ngokubuka kwami njoba uthi uyagula not ukuthi wawuthi uyagula mina ngokwami ukubuka angiphikisani nokugula kwakho kodwa ngibone ngazuthi wena umuntu othandayo ukutesta amandla ngaso sonke isikhathi ukuthi uma ngingayi bazokwenza njani bazokwazi nokuqhubeka nomsebenzi kwakuphatha kanjani ukuthi bayaqhubeka nomsebenzi futhi kwakhuluma yena empepweni instead of ngabe kukhuluma wena I'm sure enhlizweni yakho wena wawufisa ukuthi njoba uthi awuyi umsebenzi ume kwakuphatha kanjani ukuthi kukhulume yena ukhona wena umdala kodwa ungayanga ungiphathanga kahle bafo wawunganga ngani awungiphathanga kahle njoba ngisho nje ukuthi kwaba khona lokho ungatholani ungabambisani ngingaboni ngasolinye okwenzeka kodwa ngazi noma kwakwenziwa imine engakukhoza but mina la ngikubizela ukuthi sizobuyisana bhuti
akukho nje bebe kahle kahle bengingazile kuwe ngizoxabana nawe umdala ngiyakuhlonipha ngaso sonke isikhathi lokho engisuke ngikwenza ngoba wena usuke ungenawo amandla akho ngisuke kahle kahle ngikulekelela awumbaleli futhi angimbaleli nawe uyazi angimbaleli yabona mengase kuthiwa ngiyambala ziningi kakhulu izinto engizenzile ngaye ngitela ngisho kwami uyazi bhuti angihlale ekhaya ngenxa yomsebenzi kodwa mangibuya first call iya kuye ukuthi bafu ngiyabuya ngisendleleni ngikuphatheleni ngenxa ukuthi ngiyak-appreciate bafu ukuthi wena ngikhulile nje ngimngaka uwe imisebenzi yakho so ngicela ukuthi bafu ubuyele ekhaya siyakudinga ekhaya njengobhuti omdala ngishawa amahloni njengoba sesengibizele la phambi kwamakhamera kanje kodwa into ekufanele siyikhulume nawe sobabili kodwa asikwazi ukuyikhuluma ngenxa yokuthi kuvela uvuka amandla isidingo uma wengane yakhe wathini ngenkathi uyombiza uyomfuna uma wengane yakhe wathi phazisa phela wathi hayi akekho kodwa ngimbone emehlweni ukuthi no ukhona la endlini and uqamba manga uyamfihla angazi noma kwasho wena yini bhuti ukuthi ithi angikho emva kokuba ngiqonqoze ngizisho ukuthi ngubani bhuti siyakudinga ekhaya ubona kanjani mina ngokubuka kwami mfethu ngibona ukuthi umuntu afuna lusitike kakhulu kuyena umfowenu yabo dadewenu umuntu wesifazane zincane izinto ezimthathayo akhohlwe nawo ubuhle bomunye umuntu uyabona namhlanje mangase uhlukane nentombi yakho namhlanje ithathwe ubafo bese ubafa iphi imali iyokhohlwa nokuthi wake ba exist ngoba ebantwini besifazane into ephambili kakhulu imali isikhathini esiningi nje imali into ephambili once wa provider wabanikeza izinto yonke abayifunayo leyo so omunye umuntu noma ngathi ukhona futhi ubaluleka kangakanani ngeke abaze bakubona ukubaluleka kwakhe ma kusenomuntu obanikeza lento bona abayifunayo uyabo so umfowenu alikho icala nalo abantu abaphakama ngomfowenu phambi kwakho abagcina bekwenze ngazuthi manje wena umfowenu ninenkinga naye kanti uqahlakahle nomfowenu aninankinga lo mfethu izinto azibalayo zonke lezi zinto azibalayo ukuthi kunezinto abuya kwenzele zona nani unamanga ukuthi uyakufonela emezobuya unamanga uqinisile baba uqinisile ubona ukuthi usendaweni ephephe kakhulu mengabe uhleli nomuntu wesifazane kunokuthi ubuyisane nomfowenu wegazi lakho ngicasula tu wena bhuti lo muntu wesifazana ahlala naye futhi uyadlala ngaye but akaboni ubhuti kanjani uyadlala nje ngaye amshiye endlini ahamba endaweni zakhe abuyele kuye emshiye kubo kwakhe umuntu wesifazana ngiyaxolisa bhuti ukuthi ngisho kanje kodwa ngiyabona ukuthi angeke ngikwazi ukuthula nalento wena wazi kanjani waphela wena uhlala nje la kunomfowethu engizona naye nje ohlala nje umakhelwane wakhona njalo uhleze ethi umfowenu kuze umfowenu omdala ngeke yindaba sebemmayisileni hayi angazi noma yini inkinga because esanda kufika kubo kwale ntombazana first day nje efikile wafika bahlala isikashana yaphuma intombazana yathathwa ipholo yahamba kanti ingakanani intombazana kunaye ingakanani mfowethu umuntu wakothana naye ngithanda ukukhuluma ngomuntu engekho mina umuntu engizona naye ngiyayithandela mina yabo izinto ezisa-fresh yabo usemncane kunawe ya kakhulile ngomqondo kodwa mana nangobafu wakho ukhuluma indaba ukuthi ubuyathathwe izimoto lezi engadumanga kahle amapholo okwakhe ke lokho kubafu kodwa ke sekile phela ngawo ngenzela ukuthi njengoba ngisho ukuthi angithandi ukukhuluma ngomuntu engekho okay bafo asikiyeke ke lokho komuntu wakho ke bafo ke asibuyele kuloko ukuthi ekhaya uyaphindela niyabuyisana nomfowenu siyayilungisa lento ngoba ngelinye ilanga futhi uzophinde kube khona into ekhaya uyadingeka futhi njengomuntu omdala uyabuyela yini ekhaya bafo ekhaya uyacelwa kodwa ke kakhulu
Nikona bengizoya ngoba ke ngathi ngidlula ngabona ukuthi upende usuthanda ukuthi uqwala kancane ngathi no. Anake ngiyopenda ube ekhaya umuzi kaBaba lo. Umuzi kaBaba. Nawe ngicabanga ukuthi kumele ubuyele. Uphinde ubuyisane futhi nezingane zakwenu ezincane. Uyabona? Ubuyisane nezingane zakwenu ezincane lezi zamantombazane nomfowenu ngokunjalo. Yabo umfowenu ukukhonzile yabona ngendlela achaza ngayo izinto ngibona umuntu okukhonze kakhulu. Angazi noma mhlawumbe uyamxolela kuloko mhlawumbe obomdinele ukukona noma wenza kanjani kodwa ngifisa ukuthi umxolele. Angazi ubona kanjani. Hayi vele intwana yami lena ngangikhula ikhula nje ngibiza kanjalo intwana yami ngithuma lapha nelokuzane kuyiyona ngigijimayo bengazi ukuthi ngiyashaya yabo ifihle lapha yabo intwana ehlakaniphile ngangibuka ngiyibona mina le ntwana le izohlakanipha kakhulu yabo izoba right memories are grand nje kanjalo mfethu udama ya ekhaya ngizoya ekhaya ya kodwa ukukhuluma ngikufune ngathi ngingafika ngingakhulumi ngingakhulumi bafuna ukuphatha kanjani but awazi ukuthi ngijabule kanjani ngalokho kushoyo awazi ukuthi ngithokozisa kanjani ngiyakuthembisa bafu konke lokho kushoyo ukuthi uzofika ukwenza ngizoba ingxenye yakho nami angeke ngize ngikushiye wedwa if udinga usizo uyazi bafu ungangifunela ngile emazweni but ngizobuya ngoba wena bhuti umdala zonke mfowethu ngiyajabula mbukeli ngiyakujabulela ngikubonayo ngiyakujabulela mangineziphumo ezinhle hleze kujabulisa ngaso sonke isikhathi kodwa ngaphambi kokuthi siqede uhlelo ngiyafisa mfowethu ngoba wena omncane ukusondela mfowethu mhlawumbe niqhawulana nje njengabafowethu sinthelela namanzi siqhubekene nempilo kube mnandi angazi noma ngenzeka yini hayi ngasukuma nabo bafuna makwenzeka ngoba inhloso enkulu kakhulu ukuzolungisa abafowethu siyabonga abafowethu siyabonga kakhulu igama lohlelo ihwayi mina ebantwini bebonke ingane ukhetha ukuthi ke lobo buhlungu ubuzwise mina emva kwayo nje ishow safuna ngihlale phansi nalezi insizwa ngiyakujabulela ngikubonayo kodwa ke ngenxa yesikhathi kumele umuntu abaleke igama lohlelo ihwayi mina kanye igama le TV uhlanga media qinisekisa ukuthi uyawuncafaza noma kanjani ku subscribe uphinde futhi uncafaze nawo ke ulike ebu le insizwa zakaduma zibonakala ziyinsizwa ezike zaba nobudlelwano obuhle kakhulu buke baba buhle ubudlelwane kule insizwa and mawubhekisisa unakisisa asikho nesizathu senza ukuthi labafowethu bangazwani yabo kahle hle umuntu omdala akazwani nomncane umkhonzile omdala abantu ekuyibona abadala uqhakeko phakathi kwale insizwe ezimbili amantombazana kubo noma wabo ngoba uyabona uzelwe nje kini wenza kahle uma wakho uyaqhatha nabathakathi nosisi bakho bayaqhatha nabathakathi ngani na ngokuthi makuhlangene ukuxoxwa bakhuluma izinto ezinhle ngawo bachoma ngawo ukuthi hayi sibani senzile ukuthi sibani senzile ukuthi naba abathakathi baphila abathandi bakuthatha sebethi nangu umuntu ekumele athekho ukuze injabulo yalabo iphele yabo nangu umuntu ekumele athekho ukuze injabulo obona kwesinye isikhathi izintombi ezimbili ibangesoko elilodwa enye izithi akafe khona somswela sonke yabo khona somswela sonke singamtholi sonke ngoba wena sowutshela uthandwa kakhulu kunami ngcono vele abulawa afe angabi khona ungamtholi nami ngingamtholi uyabona so umndeni uyaqhatha nabantu kanjalo futhi nabantu abantu bake nje baqhatha nabantu so la umndeni uqhatha umndeni uqhathekile umndeni ngenxa umndeni ngoba kulo omdala abakhulumi kahle bamenza azizwe ngelutho ngenxa yalo omncane kodwa lo omncane akanankinga nomfowabo ayikho into exabanisa bona nje one on one cha ayikho but baxabana ngokukhuluma kwalabo abala emndenini ibona labo abala emndenini abenza ukuthi gcine sengathi manje labantu bayaxabana kanti kahle hle abaxabene uyabo lo mdala uyiunderstand manje lento kahle kahle sinomfowethu asixabene uyabo asixabene kahle kahle sinomfowethu naba abantu abasixabanisayo laba abahleze bekhuluma kahle ngomfowethu bagcina bengenza ngizizwe ngumuntu ongelutho
ubone ngazuthi umfowabo mangabe emphathela utshwala efika notshwala vele usaqhubha kona ukumele isilima kanti cha ngiyekho nje mabe ngehla nami ngiyekhaya kunobaba lapha ubaba omncane kuthi ugozo ngiye ngimphathele utshwala ngimphathele mhlawumbe ibhodlela uyabo angimphathele le bhodlela ngoba nange ngimbulala ngiyamazi ukuthi yini ayithandayo ngimphathela lento ayithandayo mangathi uthanda iKFC ngabe ngimthengele iKFC ngimphathele yona njengobaba but ngimphathela utshwala ngoba ngiyazi into emjabulisa utshwala uyabona so nomfana omncane lo umphathela lona utshwala ngoba vele uyazi into ejabulisa ubafo wakhe yini utshwala so alikhe libi but umfowabo yonke into eyenziwa umfowabo seyibona iyinto embi and manje usebenzisa amandla akhe ukuthi azama ukubalekelana nabantu bakubo ngoba uyazi ukuthi umuntu omdala lapha kuleli ekhaya nomuntu okuyena okwazi ukukhuluma emphephweni uyena so lawo manje wasebenzisa ukuthi mina ngizi lapho ngoba uyazi ukuthi mangezi yena akekho umuntu ozokhuluma of which naye umfana omncane wakhona kulowa muzi maye ngafa nje lo muntu lo mdala umfowabo omncane uyena ongakhuluma emphephweni so ke uma ngabe engezi singekho isizathu umfowabo uzokhuluma phela nayo wakhona uzokhuluma nomfowabo so amandla abanye abantu bafuna ukwasebenzisa ngendlela errong yabo umfowabo manje wasebenzisa ngendlela errong makuthi nawe uyinkosana umkhosana obugcwele kakhulu ekhanda ungayenzi lonto leyo ungabusebenzisa ubukhosana nasendaweni engafanele ungafuni ukuveza amandla akho nasendaweni engafanele umsama uthengwa uyona imali udingeka wena njengomuntu omdala ziavail emakumele ube khona muso upika ukuthi wena hey mina bazongidinga banayo imlomo naba bakhona bangakwenza bangakhuluma khona emphephweni banayo imlomo uma wakho uqobo lwakhe njengomuntu owathelwa ngenyongo seko wakhona vele lapha engenacala walenza phambi kwedluzi angakwazi ukuhlala lapha phansi akhulume nelokhuzana akhulume nempepho mina isalokwazi sakithi nje basike sithi masesithetha lapha emphephweni sithi seningaze ningenze kanjena ngake ngafebela bani ngoba uyise kaSibani wafa namhlanje ngisahleli ngentombi yini icala lami ngoba usuke ekhuluma nabo ngoba wathelwa ngenyongo owale ikhaya naye ngokugcwele mangathiwa khona umuntu le ikhaya kufanele ngabe ukhuluma emphephweni akafuni ukukhuluma isalokwazi sakithi sona esinegunya lonke lokuthi sikhulume kuphi emphephweni ngoba esale ikhaya nazo so umusu ubreaka nje ngokuthi wena uzosusumela ngendaba ukuthi hayi mina omdala mina okhuluma emphephweni ngizongidinga hamba oshona baningi abantu abangakwenza lokho ungazikhohlisi ngama lami ngoqumba amaqumba nalaqumba lesele lentaba xabo Thokozani Camako njani igama lami ngobusisiwe kwaZulu Sibongo abanye benu bayangazi I am indalo enhle Herbs and Beyond Healer umsebenzi wami ukulapha noma ngabe siphi isifo esisihlule yonke into indaba kubalekile ukuthi silaphe njengabelaphi bendabuko njengoba si-indigenous healer ngiyenza kahle nesiqinisekiso sokuthi wonke umuntu odla amakhamba la ekhaya uyaphola kuyo yonke into abhekane nayo ngabe uhlushwa ushukela uhlushwa mhlawumbe induku yakho baba isasebenzi kahle maybe usuthola umdlavuzo wabantu besilisa nali ibhodlela elibhekene nabantu besilisa umakoti elilizele ngoba yinye kuphela induku yokushaya umama ekhaya yile etholakala ikameleni inamba yami uzoyithola lapha phezulu unga-order noma inini si-Korea mahala eSouth Africa yonke kodwa uma ungaphandle koMzansi Afrika kuba khona ama-courier charges ikulindele woza uzoqala nawe usuku lakho lokuqala lokuya ekuphileni khumbula uNkulunkulu akadalile izifo ngaphandle mangabe unesihlahla sokulapha leso sifo abantu bazophila ngiyabonga